mani mfethu ngithi lana kusempilweni mfethu khona izimpi ezinye kufanele uzilwe kakhulu ngokukhulu kushesha ukuze ulungise impilo yakhe ibe right mfethu. Khona izimpi ezinye kufanele nje uzilwe mfethu, uhlanganise ube no connection ngaphakathi mfethu ukuze uphumelele mfethu. Mfethu ayikho into yamahala mfethu. Nathi mfethu ukuze siphumelele mfethu sasebenza kanzima mfethu, sabekezela ngaphakathi noma kushisa kangakanani, kubanda kangakanani, hlangana nezimo ezingakanani, kodwa ekugcineni sahlanganisa u1 no2 ukuze siphumelele mfethu. Khona izinto ezinye before ukuthi uphumelele mfethu, khona ama-sacrifice amanye kufanele mfethu aqonda straight ukuthi manje la fanele ukuhlanganisa udaka, uzohlanganisa udaka mfethu. Khona ezinye izimo mfethu fanele ukuthi ukuze uphumelele mfethu fanele uyoqala phansi lapha uyosebenza endiyeni mfethu, uyodayisa u1 no2 ukuze uphumelele mfethu. Impumelelo ayiqali phezulu, iqala phansi mfethu ukuze uphumelele. Uyazakhela impumelelo, believe me mfethu, yabona. Khona izinto ezinye ufanele ukuhlanganisa u1 no2 ukuze uphumelele empilweni yakho mfethu. Impumelelo ayifika lula mfethu, impumelelo ifuna ukubekezela, uzimisele, uyangithola. So bafethu ayikho into eza kalula ukuze uphumelele empilweni. Yonke into ukuze uphumelele fanele ukuyisebenzele kanzima, uyabona. Ngiyabonga, God bless you.